Lesi isikhathi sonyaka lapho izisebenzi iningi lezisebenzi lisuke lisahlabe khona ikhefu emsebenzini njengoba emakhaya emabhishi kanye naseyindaweni zokuphumula kunesiminyaminya inkulungwane zezisebenza bezimo eziphuthumayo zisemsebenzini lapho sibala amaphoyisa ophiko lwe-SAPS awomgwaqo kanye nezisebenzi ezempilo. I-SABC ivakashela isibhedlela eCharlotte Maxeke eGoli iyobhekisisa ukuthi kusetshenzwa kanjani ngalesikhathi samaholide kaKhisimusi. Izinjini zasesibhedlela zisebenza obusuku nemini unyaka wonke lapho abanye basengcupheni yokushona. Staff that have basically given up family time with their families to be here to provide a service. It's really important for us, for the public to understand that. Usasa Nhlapho uzosebenza amahora ayishumi ngosuku likaKhisimusi. Isikhathi esimnandi kodwa uzobe engekho emndenini wakhe. Ngeke sikhona ukuchitha isikhathi nomndeni wethu sidle uChristmas nabo ngeke siphumelele. Sikwenza ngoba oqala umsebenzi wethu kwesithu ngoba sisiza abantu bomphakathi abadinga usizo abagulayo. Usibahle Mfeka usesebenza egunjini labakhungathekile iminyaka emine. Ukusebenza ngamaholide kaKhisimusi sekwaba yinsakavukela umchilo wesidwaba. NgoChristmas kids usiyafana nezinye izinsuku. Ngoba you can find that ukuthi each and every yonke unyaka you working, each and every Christmas when we yasebenza, so kuwe lokho sokuyinjayelo. Kusukela ezisebenzini ezikhucululayo kuya konogada bonke benza umsebenzi obalekile. Uthabang Matikane uyena ophethe onogada. Iziguli ezinodlame kanye nezihlobo zazo ezinye zezinto kufanele babhekane nazo nsuku zonke. Sihlangana nezinto eziningi la casualty patient amaningi aba violent la ngaphakathi resources, so from then swabambe then we need nakhona I training ukuthi sikwazi ukuhandle ama patient swabambe abecome. Izisebenzi ezenza imisebenzi ebucayi kufanele imisebenzi yazo iphungulwe kancane ukuze lezi zisebenzi zithi ukuphumula kancane.